uNkulunkulu wemphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathandiselwa nguye. Ngiyabingelela nonke ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga uNkulunkulu ngethuba angangipha lona ukuba ngimele nami ngibe khona kule SCO ye-region. Ngiyabonga kakhulu, ngiyathobeka nje kakhulu ukuba ngibe khona. Ngiyathanda-ke ngiqale ngibingelele abaphathi be-SCO management ngokwey'khundla zabo, ngibingelele othisha, uMama uDludla, umphathi wohlelo, nabantwana engicabanga ukuthi ngibona abasemqoka kakhulu namhlanje kwakhiwa bona. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu angisize nami ngingene ngithi khaxa, ngoba ekungazini kwakhe uMama uDludla useyithintile intshumayelo yakhe. Lokho-ke usebenza kanjalo-ke umoya kaNkulunkulu. Abanomoya kaNkulunkulu bayibambe imfihlakalo. Isihloko-ke sentshumayelo yami namhlanje sithi londa kahle. Londa kahle. Isiteje esinzima lesi elikusona abantu abami waya ngibize ngabazukulu. Ngabazukulu ngihamba nogogo wethu la. Umzukulu wethu wokuqala uneminyaka ewu-28. So kusho ukuthi-ke ngiyabazukulu bokuqina. Bese kuba-ke aya ngisho othisha abantu abadala. Nisesitejini esinzima kakhulu. Umuntu la ezifuna khona. Ngesikhathi umuntu ezifuna uwela ezintweni ezibuhlungu abese regretha impilo yakhe. Impilo iyinkinga ngoba awukwazi ukuyipractice then you leave it. Kufanele ngesikhathi uyiphila ube uyipractice. Kufanele ube namehlo okubuka amaphutha kwabanye abantu ukuze wena ungangeni kuwo. Impilo ifuna ungahambi udimezile. Yingakho-ke ngithi londa kahle. Izwi leli-ke lijwayelekile silithola laphaya mhlawumbe kufuneka ngizisho kancane ngoba nanga ngisayisho. Sengisheshe ngihlala laphaya ezweni. Kuyabonakala-ke kuma-program wakuNzibandelo sekusho ukuthi ngisuka laphaya ngeKaideni. uNkulunkulu-ke anginayo iminyaka eminingi engibizile. Ungibize ngo-2010 ngiqala umsebenzi ngo-2011. Kusho ukuthi ngisemusha kule minyaka ka-13 lo ngisemsebenzini kaNkulunkulu. Ekuqaleni kumsebenzi igama lebandla kusentabeni yendlu kaJehova liyabonelelwa. Uthe mayingibiza-ke wanginika izinto eziwu-4 ngaqinisa ukuthi angizuzisho ngaphandle kweyodwa ngenxa yesikhathi. Kwaba nezwi lakhuluma kimi ebusuku ngilele lathi yakha ibandla lami ungagijimisi imali njengoba befundisi begijimisa imali ngami mina Jesu. Kusho ukuthi wakuyi-introduction ukuze ngazi ukuthi ubani okhulumayo kodwa futhi engixwayise ngizokushiya-ke kokunye. Kwasekuthi-ke ngo-2020 makuvalwa izwe ngenxa ye-COVID, uNkulunkulu-ke wathi angiqale igroup ka-WhatsApp ngishumayeze ibandla ngoba sekuvaliwe. Ngoba beno-WhatsApp-ke ngaleso sikhathi babewu-30 bandleni. Ngaqala-ke ngiyakhumbula intshumayelo yami yokuqala nomhla ka-26 livaliwe izwe umongameli. Le gruphu-ke uNkulunkulu wayikhulisa ngeke ukuthi ngiyiqala. Ngiyazi abantwana ngikholelwa ukuthi abanawo amafoni o-WhatsApp ukuthi ukhuluma nabantu abadala. Ngesikhathi uqeda unyaka ngoMarch 2021 le group le ibinabantu abawu-750 ngonyaka nje wokuqala. Ngonyaka ngoMarch 2022 sebe-1600. Kulo nyaka-ke ngoMarch 26 bebewu-4400. Njengamanje bawu-5300. uNkulunkulu
umsebenzi kakhulu ngale group le into edala ukuthi abantu bafakane ingoba isikhathi esiningi ukhulumiswa mawukhulumiswi mawuya lapha kumapho uthola ukuthi uJesu wakhulumiswi abantu badwala ababephethe umuntu ohlangene bazibaqaqa phezulu kumele uma siphambi kwabantu sikhulumiswe ikhulile-ke le group uNkulunkulu uyangihlonipha-ke into ebasizayo abantu bayakhulekelwa uNkulunkulu awenza umsebenzi ninokwami ukukhulela ukuthi Jesu wenza umsebenzi lakhe kangangokuba ngifuli kuze kube unyaka ka-2027 amadayari ngaleso sikhathi awekho ngithenga amajeneli ngiyibhalele idate ngenze yonke into ngifuli booked up to 2027 edate yanamhlanje itholakalile nje ngenxa yokuthi lapho kufanele ngiye khona kube nenkinga eqhamukile bathi uma iqhamuka-ke umambango wangithola-ke le date siyinandane kanti iyaqondana umzilo kaNkulunkulu-ke uyihlela-ke isikhathi sakhe ngendlela yakhe baningi abantu njengoba sengishilo South Africa almost yonke ko-Cape Town eJoburg bagcwele khona nabaphesheya kwey'lwandle kuma-countries awu-3 abakhuluma isiZulu bengidlula-ke ngichaza ukuthi ngikubani sizovula izwi lenkosi ngokaTimotheo wokuqala chapter 6 sifunde nje amavesi amabili uvesi 20 novesi 21 sisavula-ke ake ngikhuleke baba wethu osezulwini egameni lenkosi yethu uJesu Kristu siphambi kobuso bakho manje ngiyakhuleka ukuthi ukhulume ngezwi lakho uthi umpostoli Pawule lendleko siyithwele ngebumba ngakho-ke Nkosi akuvele wena uqame wena mina ngilutho ngiyimbombole ngithele bonakala Nkosi khuluma nami ngihlale phansi usebenzise lo mzimba sizwe ukuthi usiphathele namhlanje ngiyakhuleka egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo amen kufundeka kanje amazwi akhe eqhela ukukhuluma la nobhala uPostoli Pawule uvesi 20 Timotheo londa kahle ubekiwe kuwe ugweme ukukhuluma okuyize nokuphikisana kwalokho okwazi kungesikho ukuthi abanye bevuma baduka ekholweni umusa nokwelana ngithandile ukuthi ngiwasho nange-New King James Version ngoba ilona limi noma iyona version okukhulushwe kwisiHebheru esasikhulunywa uma ufuna ukuthola ukuthi izwi licaca kangakanani thatha i-New King James Version it ought to know God what was committed to you or what was committed to your trust yabona lokho akusangena ezulwini it was committed to your trust the profane and idle babblings and contradictions of what is falsely called knowledge. By professing it, some have strayed concerning the faith of grace be with you. So lento ekuthiwa uTimotheo akayilone into ebekwe kwi-trust yakhe ebekwe ngoba ethembakele akusinoma yini ebekwe kunoma ubani ngifuna ukusho ukuthi bantu abami be-SCO kunento uNkulunkulu ayibeke kuningi yile okufanele uyilole yile okufanele uyigade kungenzeka ukuba wazi ngoba nangelinye ilanga uJeremiah naye wayingazi ukuthi yini enjengoyena mawufunda uJeremiah chapter 1 verse 5 ukuthi uNkulunkulu yingakaphumi eswini ngakwazi ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa ngakubeka ukuphethe ezizweni so la sithola uNkulunkulu ukuthi usazi engakasibuki before size emhlabeni uNkulunkulu wamazi umuntu kodwa ithina sodwa singabantu esikhohlwayo ukuthi siqhamuka uma ethi uNkulunkulu ngakwazi ngakakhulu akazange azi umoya emoyeni ingakho lapho kuZakhariya 43 qala kuvesi 1 ethi ngakubiza ngegama ngokwazi leyo isinika ukuthi kukhona la sisuka khona kukhona la sike saphila khona
and ayikho enye indawo ngaphandle kokuthi kusezulwini. Uyedwa umuntu owafika emhlabeni wakhumbula ukuthi uqhamukaphi, thina sonke sikhumbula, uJesu. Ngoba uJesu washo wathi ngithunyiwe, and before afike uNkulunkulu wathumela uGabriel wafika kuMaria wathi uzovulelwa uthola umntwana, wathi kuzokwenzeka kanjani indodana yazi, wathi amandla kaMoya oNgcwele azobengana. So-ke sonke sisuka kuNkulunkulu ngomoya wakhe awuphefumulela umuntu waseba uNkulunkulu ongelayo. Kodwa asikhumbule lutho ngezulu. Uthi uNkulunkulu ngingakaphumi ngakwazi ngakaphumi esizalweni ukungcwelisa ngaphezu komprofethi ezizweni. So-ke yile nto okufanele uJeremiya ayilonde, yile yokuthi engakaphumi esizalweni wangcweliswa. So sonke-ke sila sinezinto esiphume nazo okufanele sizilonde. Kodwa ngithe mangiqala ngathi ingane nomuntu omusha usesimweni esingesihle sokuzifuna engazazi. Yabona ufane nemvukuzane, ehamba imvukuza, umuntu omusha ulalela lo ngoba usazifuna. Kodwa uNkulunkulu wenza ngendlela namhlanje. Balile abantu kufanele balalele noma bathathe uqhawe umzali wakho, ngoba kulo umzali wakho akufake ehlathini. Owesibili uthisha, owesithathu umfundisi wakhe bandleni. Mawungenayo umfundisi qala namhlanje ube umfundisi, kodwa ukuhlekela abantwana be-SCO. So yilabo bantu kufanele balalele ukuze usheshe uzithole ukuthi ungubani. Uthi-ke uNkulunkulu ngakungcwelisa ngakwenza umprofethi ezizweni. So thina sonke njengoba sila kunezinto esiphume nazo uNkulunkulu asigcobele zona. So lezi zinto-ke zidala ukuthi ngithi namhlanje kuwe ilonde kahle le nto ebekuwena. Ngoba once wayilimaza ngeke iphinde ibuye. Hayi ngeke iphinde ibuye, ukhulumele kumama uZulu. Umuke wazithola usendaweni ethile, waphuza noma wabhema lokuthatha ingqondo, wavuka usuku kwenye ingubo. Lento siyilimazile will never ever happen. Amen. So lento kufanele uyilonde yile uNkulunkulu akunikeze yona. Ukwazi ukulonda kahle. Khona izinto kufanele uziqaphele ngizokutshela zona namhlanje. Ngifuna wazi ukuthi uNkulunkulu unawe. Into yokuqala kufanele uyazi. Uma ngabe uNkulunkulu bengenawe ngaba ukhona. Kodwa ukhona la uNkulunkulu uhamba nawe. Ngimcaphunile kancane kuIsaiah 43 ngifuna sikubukele. Uthi uNkulunkulu ungesabi ukuba ngumhlengi. For the fact ukuthi la uyaphila, uphumile ekhaya, wenza ngendlela ozengayo, sizenze conference, uNkulunkulu uhlekile. Baningi abantu namhlanje ekuseni abavukile baphuma baya la beyakhona, imphefumulo yabo isiphumile abasela. Iyakhala emakhaya. Uthi uNkulunkulu-ke ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho ungowami. Lapho udabule emanzini mina nawe nasemfuleni ayikukhukhula, lapho uhambe emlilweni awukusha nelangabaleli ukushisa. That is the promise uNkulunkulu akunika yona namhlanje okunawe. Udinga ukwazi ukuthi uNkulunkulu unawe. Uma wazi ukuthi uNkulunkulu unawe uzokwenza lokho ukuthi ulonde kahle lokho kubekwe kuwena. Ngoba ngeke ukulonde uma ungazi ukuthi uNkulunkulu unawe. Futhi ngifuna wazi ukuthi uNkulunkulu uyabona. Isandukuzele imihla ixoxana unkosikazi ethi besakhula batshelwa khona wathi uNkulunkulu akayilona iqhiqi, akanalo iselolo, akathi ngayibheka kambe ukubani lokugangana atikisi ukubani lokho ngizokuye ngibona ubona kahle. iBhayibheli licacisa kahle ukuthi unemicabango eminingi ngathi ngaphezulu kwehlabathi zolwandle. So kusho ukuthi njengamanje uNkulunkulu ucabanga ngami ngawe nanoma ubani la emhlabeni at the very same time, and that is the God ofanele simkhonze, uNkulunkulu ohlakaniphe ngaleyo ndlela. Uthi-ke nginawe noma uhambe emlilweni, umlilo ngekushise, noma udabule emanzini, akushiwo ke umlilo le, kodwa iy'nkinga ozobhekana nazo ukukhula
uzoba nawe. Ukuze-ke ukwazi ukulonda kahle kufanele wazi ukuthi izwe liyadlula enkantolo yakho. Uthela umama uDlula ayisisuthanda izinto ezisezweni. Akayithandi into ezisezweni. Izwe lizodlula. Ngesikhathi uzalwa abafana bekhona nje. Uzoba futhi ubashiye. Yonke into ekhona wazi abeyikhona uzoba futhi uyishiye. So akusizi ukuphanga umdala. Akusizi ukugqoka izinto zabantu abadala. Lithi izwi leNkosi uPetro chapter 2 verse 17. Izwe liyadlula kanti nenkanuko yalo kepha wenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Kumele senze izwi, kumele senze intando kaNkulunkulu. Yenziwa kanjani intando kaNkulunkulu? Nathi besemqondo. Ngoba manje intando kaNkulunkulu yile othema uphume esizalweni wayesekugcoba wakubheka lethi lesingayazi. Yebo ke mina sengisifaka mina ngiyayazi ile yokuthi ngibe phambili nomina. Kodwa ke wonke umuntu unesizathu uNkulunkulu amlethele sona emhlabeni. So ke le ntando kufanele wenze njani? Uyazi. Ngokuba inyama yonke usho njalo uPetro injengotshani. Nobukhosi bayo konke kunjenembali yotshani. Utshani liyabuna nembali yakuthuluka. Kepha izwi leNkosi limi kuze kube phakade. So lo mzimba esiwubona uzokhula, lo mzimba esiwubona uzophelela kuyele emhlabathini, kodwa umphefumulo wakho uzoyala. Ngoba phela uma wenza izinto uNkulunkulu angakugcobelanga zona, ulimaza lo mphefumulo. Asazokubiza uNkulunkulu ume phambi kwakhe. Yilo-ke leli vangeli elifuneka lesikhulumayo ukuthi umuntu akenze izwi likaNkulunkulu. Ithele ukwazi ukulonda kahle umpelo umdali wakho, yazi ukuthi uNkulunkulu unawe noma aphi lapho uyakhona. Lokho kuzokwenza ukuthi ubambise lapho ubangokusho kwakho. Khumbula uMariya ngesikhathi ifika izazi esangithola uJesu zathi masifike izazi simxoxele ukuthi kwenzekeni, kwehle ingilosi zathula bathela ukuthini, lithi izwi leNkosi uMariya wawalonda lawo mazwi. Funda ukulonda izwi likaNkulunkulu. Yazi ukuthi number 2 izwi liyadlula. Yabona ngoba vele ezibendini. Number 1 uNkulunkulu nawe. Number 2 izwi liyadlula nenkanuko yakhe. Konke okusezweni kuzodlula. So kufanele thina senze njani? Njengoba uMdlula sihlale kuJesu. Funa okwasezulwini, funa okwaphezulu. Ukwazi ukwenza izwi. Zimbili izinto ezizokusiza ukwazi ukwenza izwi. Lezi zinto ezimbili ngifisa ukuthi umntwana uzibambe ukhule nazo ziwu-2 zizokwenza ukwazi ukwenza izwi eliNkulunkulu afuna silenze. Number 1, imfundo, education. Imfundo izokwenza ukwazi ukwenza izwi. iBhayibheli likhuluma linamavesi amaningi abakhuluma ngemfundo. Kodwa mhlawumbe ngizothinta ambalwa. UMshumayeli 7 verse 11 no 12 uthi ukuhlakanipha kuhle njengefa, yebo kunenzuzo kwabalibonayo ilanga. Ini ukuhlakanipha ukuba kusemthunzini wokuhlakanipha njengasemthunzini wemali, kepha inzuzo yokwazi ngeyokuba ukuhlakanipha kulondoloza ukuphila kwalowo onayo. Ngesibuke kahle umusho lesingisi. For wisdom is a defense as money is a defense. But the excellence of knowledge is that wisdom gives life to those who have it. The excellence of knowledge ayitholakali ndawo ngaphandle kwesikolo sesikoleni. Ungaba ne-wisdom, but without knowledge, no wisdom is wasted. Ukuzwa abantu bethi abantu usibani banendlela ahlakaniphe ngayo kube wake waye esikoleni. Ngabe izinto ezithize. So uyasala lento yesikole. Lithi-ke iBhayibheli lami ulwazi lulondoloza ukuhlakanipha. Ungahlakanipha uqede, but without knowledge ukuhlakanipha kwakho kungubani. So i-knowledge itholakala esikoleni. So fundani-ke bantwana bami kuzomsiza lokho.
ukufunda kusona isona okuyisona kuye ukufunda ngoba uzoba inkinga emphakathini uzoba ingane engenalo ulwazi ngoba knowledge iyafuneka mawufunda kuDaniel chapter 1 verse 17 kuthiwa kwakunabafana abane ababenziwe benoDaniel laba bafana abane umuntu abanekwazi nokuqonda encwadini nasekuqondeni uDaniel wayenengqondo kukho konke nemibono namaphupho uNkulunkulu mawuhlezi kuye unika ukwazi akuhlakanipha ukuqonda as for these 4 young men God gave them knowledge and skill in all literature and wisdom and Daniel had understood in all visions and dreams so ukwazi usemqondo oDaniel bathatha bafaka esikoleni samaGreek bafunda ku 3 years esithi mabungane kwesikole diploma efundweni lwabo so ukwazi ukufunda aqabele lezi kakhulu ukufunda siyadinga ngoba mawungafundile umoya ongcwele akakwazi ukusebenza uyamlimita umoya ongcwele isazoya lapho so ukufunda kuzokusiza nazo ezinto ufuna ukuyiqaphela ukhona lezi ngane ama-development class niyazazi lezo ngane abaphuma ngabantu niyazazi lezi ngane ama-development class lezi ngane zingalali usuku ezihambayo ziyo-operate zihambe zifiqe imoto isebenzela usathane iyafika esikoleni ezengane iyadlala ayifundile ukuthi kodwa masifuna kuphela unyaka iyaphasa leyo ngane kwenzeka kanjani ufuna ukuphela ukuthi into eyenzakalayo yile uma usuzobhala i-exam kukhona lezi ngane awunamapeni amabili akutshelele awunali ukula unikele ilula ungaliki ubolekise ngezinto zakho moya ongena kwi-exam ngoba by so doing bathi umqondo wakho uma efike bhala laphaya ubhala intanga yazi kodwa bese phasi wena nyamala leyo into efundile uphuma kwi-exam kuyeyo kufanele ngithi usufeyilile ngoba i-definition uthathe so uma funda uphelelise umqondo wakho ekufundeni bese number 2 enye into oyidingayo uthobe izinto ezimbili njengomoya ongcwele umoya ongcwele awuhlali ngokujulile umoya ongcwele uhlala kumntwana kaNkulunkulu ophila impilo yokungcwele ngakho-ke imisebenzi kamoya ongcwele iwu-12 kodwa ngizothi ngowona sengiyafika ngithe angazi ikhona 1:14-36 lithi-ke kumduduza umoya ongcwele ubaba yakumthumela egameni lami uyakufundisa konke engimtshele khona anikhumbuze konke engimtshele khona so umoya ongcwele umsebenzi wakhe ukusifundisa umoya ongcwele umsebenzi wakhe ukusikhumbuza uyakukhumbuza yini umuntu ngingakukhumbuza yini into ongayazi igama ukukhumbuza ukhunjuzwa into oke ungayazi yikho ngithe umoya ongcwele uyadingeka uma ungumntwana ofundayo kodwa kufanele uphile impilo yokugcwele ngoba umoya ongcwele uyena ozokukhumbuza mawusuka kwi-exam umoya ongcwele uyena ozokukhumbuza yonke into okuyifunda and uma ungenawo umoya ongcwele ufana nenkukhu eqhuma ekhanda yabona inkukhu uma ushishima ekhanda useyidedele ingakafi ithi mihambe ishayise ikhanda elinamehlo ayiseka so umzalwane ongenayo umoya ongcwele uhambe ishayisa noma inkukhu so kubiza ukuthi-ke uma ungumntwana uyimemba ye-SCO uphila impilo engcwele uNkulunkulu akunike umoya wakho ongcwele okuyena ozokukhumbuza izinto ekuphileni kwakho ithe maqala athi impilo ukwazi ukuyi-practice then uzoyiphila ngiyabadlali bebhola abaqale bayi-groundini bapractice sebeyodlala imehlo but impilo yesikhathi uyiphile uyayi-practice okwazi ukuhlehlele kuyo kufana nalaba abantu abaphuzayo abakhulume ngabo ngake ngakhuluma nabantu abaphuzayo
sayo lesisitori umbuzo umuntu ophuza uneminyaka emingaki kwa-argument saying esithi uneminyaka ewu-8 esithi nayo uneminyaka ewu-8 mhlawumbe uneminyaka ewu-25 ngoba kunesikhathi osiphilile udakile uqondile so kuneminyaka ewastelile makuthiwa uqale una-15 16 uphuza usuna-30 definitely iminyaka ilahlekile abo-4 5 so lowo muntu uyingane nengqondo ngoba uyaphuza uyadala ngakho-ke kubiza ukuthi umntwana abe nengqondo ephila impilo yobungcwele aziyeke izinto zabantu abadala ngakho-ke umuntu omusha uyakudinga umoya omngcwele ozokukhumbuza izinto okufanele uzenze ngoba kunezinto okufanele uzenze kunezinto okufanele uziphile mayisekhona umoya omngcwele kuwe kungamdabukisi umoya omngcwele kaNkulunkulu ngoba usunophawu wena lwasezulwini sekufanele zonke into zakho ufunde isikole uqede bazali babenamandla bakusetheshiyali ufunde ephakeme uqede uqale usebenze uma usuzobuka izinto zabantu abadala ngokunjani usudlala nawo azijabu izinto zabantu abadala sizwile namakhombo atholakalayo uma umdabukisa umoya omngcwele nabantu abaningi athi umuntu bakwenza ibande ngasindiswa ngise-primary ngibona ujesu ngise-high school ngashayela endleleni ngawo kunzima ukuvuka yazi indaba kunzima ukuvuka umoya omngcwele uphenduka isitha ngofunda Isaiah 63 verse 10 ithi izwi lenkosi bamhlubuka abantwana bakwa-Israyeli uNkulunkulu umoya omngcwele waphenduka isitha sakho so njengoba nikholwa ninesimo uNkulunkulu anisize ningasuki ningabudluli umoya omngcwele uphenduka isitha kuwe uNkulunkulu wathi uDavide ngelinye ilanga ebulale uRiya wathatha umkakhe wathi ngenxa yokuthi uveze ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalaze ngeke inkembe iphume endlini yami ngeke futhi uzoba khona umuntu ozolala namakhosikazi abilayo so kunezono esithi masizenzile bese sidala ukuthi izitha zikaNkulunkulu zimhleke eziyinamadimoni eziyinusathane make wenza leso sono impilo yakho izoba buhlungu ibe nzima uxolele uNkulunkulu isono sakho bathi uzodonsa kakhulu wamtshela uDavide ukuthi ngiyakuxolela isono sakho ethi umprofethi uNathani kodwa ngenxa yokuthi uveze ithuba kusho ukuthini lo sinakho ingane ngiyaziwe ebandleni ingazingane zebeyifakaza manje siyakhuleka ngijabule indlela ekhuleka ngayo uma ngelinye ilanga kubaningane siqhuba isifiso kwenzeka la bathini abantu bethu akusikambe bakusukholwa into ebhedayo ngamanye amagama usuveze ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zenzeni zimhleke uzobuye esonweni kuhle uthethelele ukhulekele uNkulunkulu akuthethelele but mhlawumbe uzoba nomshado afundele wazulibona uzuyisole wena ukuthi indaba mina izinto ezingalungile thawaveze ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhleke mhlawumbe uzothola indoda ekukhuzayo indoda ekushayayo indoda eyenza izinto ezinzima uyakholwa ukholelwa ukuthi waveze ithuba noDavide wathi uNkulunkulu ngiyakuxolela kodwa ngokuveza ithuba so ngamanye amagama kunezono esithi masizenzile asithethelele uNkulunkulu kodwa usiyakhola la emhlabeni ngenxa yeso sono okungcono ukhole emhlabeni ungene esukwini kunokuthi ungene esikhulwini so ngamanye amagama-ke nisebancane bantwana khulani nilonde kahle nokuNkulunkulu abheke kunini ngoba umngani wethu Jakobe 4:4 lenkosi umuntu onganwesa uyisitha sikaNkulunkulu ngakholwa khona umuntu ofuna ukuba yisitha somdali wakhe kodwa sonke sifuna ukuba abangani bakaNkulunkulu ngakho-ke ningathandizwe 1 John chapter 2 verse 15-7 ningathandizwe nezinto ezisezweni uma umuntu ethandizwe uthando lukayise noma uthando lukaNkulunkulu alukho izwe nje masingathandi athi verse 16 ngokuba wonke okusezweni inkanuko yenyama inkanuko yamehlo nokuzigabisa ngalokuphila kubeni uNkulunkulu
kodwa kumele sibe ngenxa yesikhathi ukuthi ngingathatha isikhathi eside uma ngakuchazela ukuthi sazi nje ukuthi inkanuko into eyodwa ngifuna ukuchaza kakhulu sebehambile nabadala sekusikela abadala kodwa kunezinto ey'ntathu zasezweni ezidala ukuthi umoya ongcwele angahlali kwabo phakathi kwabo. Kunezinto ezintathu zasezweni ezidala ukuthi uhluleke ukulonda lokho okufanele ukulonda njengoba lenhlizwi number 1 inkanuko yenyama. Inkanuko yenyama uyithola lapha imisebenzi yenyama sithola Galatia chapter 5 leyo msebenzi yenyama u-17 bese kuba khona inkanuko yamehlo. Inkanuko yamehlo iseklasifiya ngokwezi ziwu-6 izinto ozikhanuka ngamehlo akho bese kuba khona ukuzigabisa nalokuphila kunezinto eziwu-7 ihlokanyana phansi kwakho. So zonke lezi zinto zidala ukuthi uhluleke ukulonda kahle lokhu uNkulunkulu abheke kuwena. Ngakho-ke hlalani kuJesu bantu abantu nilingise umbhalo wekubo 1:19 athi enhlizweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingibone kuwe. Uvesi 11 loyo novesi 9 ngiyalonda izwi lakho ukuze ngibone kuwe. So thatha incwadi zesikole uyibekela ufunde mawuphumula uphumulele ekufundeni izwi likaNkulunkulu iBhayibheli ulilonda ngoba mawulonda izwi likaNkulunkulu ngeke wona. Athi uvesi 9 insizwa yakho ihlanza kanjani indlela yayo na uqaphele izwi likaNkulunkulu. So sidinga ukuliqaphela njengoba likhulunywa la likhulunywa noma ngasiphi isikhathi mawusenkondlweni nje qaphela izwi likaNkulunkulu. Ngakho-ke impilo yethu namhlanje ithi londa kahle okubekiweyo kuwe wenkulumo uyise abathe abantu beqaphela baduka ekholweni asikhuleke. Baba siyabonga izwi lakho liyaphila linamandla uNkulunkulu wethu nomusa nginikela kuwena nabo abantwana ngiyacela ukuthi ubasize. Siyazi ukuthi uNkulunkulu ovumile beze emhlabeni uNkulunkulu obaze bengakabunjwa uNkulunkulu ophilayo. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi laba bantwana bakwesiko babe umlilo njengoba wathi uJesu sazohamba wathi kunomlilo ezikufo emhlabeni. Namanje Nkosi siyawukhonza umlilo kulaba bantwana. Siyakhuleka ukuthi lihambe ivangeli ey'koleni abakulona, lihambe ivangeli ngokukhula kwabo emayunivesithi, lihambe ivangeli nasemsebenzini lapho bezosebenza khona. Siyakhuleka Nkosi ukuthi balilonde izwi lakho balenze ngokokwenza izwi lakho lihlala kuziwe phakathi. Siyacela Nkosi ubabusise abantwana bakho abahlelele conference. Siyakhuleka egameni likaJesu ngoba babambile imihlangano yakho ukuthi kukhulunywe izwi. Busisa bonke asebekhulumile ngendlela ezehlukeneyo inhloso ukulaya laba bantwana ukuba bahambe baphile babe ngabantu bakhazimisa igama lakho. Busisa wonke umuntu okhulumile, busisa wonke umuntu ozowenzele conference abayimpumelelo noma ukhona la noma akekho la. Siyakhuleka ngosibusiso sakho sihlale naphezu kwalesi sikole abavumile ngeveni ukuba sikwazi ukuhlangana. Busisa wonke umntwana wakho osokhona la endlini kungabi bikho umuntu ozohamba ngasiphethe isibusiso sakho. Siyabonga ngegama